leso sikhathi. Bekuyiso lesikhathi. Sifikile lesi sikhathi sokubonga. Haleluya. Ngiyakuphelile manje. Kumele sibonge. Yiwo umhlabelela ukuthi sibale ukuthi aziziningi na. Bese ubonga inkosi ngazo. Haleluya bazalwane. Bengicela ukuthi ibandla lihlale phansi. Haleluya. Haleluya. Ngisheshela ngahlala ibandla phansi. Kusho ukuthi hayi abafuna ukumbonga. Niyafuna kodwa. Akabuza uzowathi ukishaya futhi kancane. Bonisa ukuthi niyafuna ukubonga. Haleluya. Ziningi ningazibala. Haleluya zobe ngicela ukuthi ubuye phambili. Haleluya, haleluya. Jesu Kristu. Ngibingelele umfundisi uThabethe. Ngibingelele umfundisi wethu Magubane. Haleluya. Ngibingelele abafundisi bonke bala ekhaya egameni lika Jesu. Nabafundisi abakhona abasivakashele egameni elihle lomfelo wami uJesu Kristu. Bese ngibingelele ibandla lika Kristu. Ngibingelele ibandla lika Kristu. Haleluya. Uma uzazi ukuthi ibandla lika Kristu ngiyabingelela ngithi haleluya. Amen. Bengicela ukuthi sivule lapha emaBhayibhelini ethu. uMahubo 107. Angizazi noma ngizoba mude ngizoba mfishane kodwa nje asivuleni nje emaBhayibhelini ethu kodwa sizofunda. Haleluya. Isikhathi esikuso manje isikhathi sokubonga uNkulunkulu. Ngizonikhumbuza. Ngizoyenza ukuthi nawe ucabange manje ukuthi hey Nkosi yami. Ungenzele kakhulu. Kuningi angenzele kona. Kungenzeka ukuthi mhlambe wena ukuboni. Kodwa manje njengoba ngisho nje ukuthi isiphi lesisikhathi awukucabange Nkosi yami. Cabanga ukuthi ukwenzeleni. Ngithandile ubufakazi banamhlanje ngoba baya understand ukuthi lesikhathi sokubonga. Haleluya. Ngifundeka kanje Amahubo 107. Sizofunda lapha uverse 1 sigcine ku2. Hayi sizogcina ku3. Haleluya. Ngifundeka kanje. Lithi bongani uJehova ngokuba muhle. Ngokuba umusa wakhe umi phakade. Mabasho njalo abahlengiweyo baka Jehova abahlengileyo esandleni sesitha. Wababutha emazweni empumalanga nasentshonalanga enyakatho naselwandle. Haleluya. Sisesikhathini sokubonga uNkulunkulu. Asimbonga ngoba etheni. Simbonga ngoba uNkulunkulu. Amen. Haleluya. Amen. Simbonga ukuthi unguNkulunkulu. Simbonga ngoba emuhle. Simbonga ngoba enomusa. Simbonga ngoba wasihlenga. Simbonga ngoba wasiqoqa. Amen.
wasenza wasiqoqa entshonalanga, wasiqoqa empumalanga, wasiqoqa eningizimu, wasiqoqa izindawo zonke ukuthi sibe ibandla, sibe munye. Amen. Izwi likaNkulunkulu lithi akukho umGreek, akukho umJuda, simunye. Amen. Emzimbeni kaKristu. Sizobonga lokho. Uma ngabe mhlambe bokhona izinhlelo oyowazihlela phakathi nonyaka azange aphumelela. Amen. Mbonge nje ukuthi uNkulunkulu. Amen. Mbonge nje ukuthi unomusa. Ukwenzela umusa ukuba uvuke namhlanje ube la. Amen. Mbonge nje ngoba emuhle. Amen. Mbonge nje ukuthi waqoqa. Wakwenza umuntu. Amen. Hallelujah. Amen. Njengoba ngithula nje ngifuna ukuthi ucabange. Cabanga nje ukuthi ukwenzele. Wakuthula. Mbonge nje. Abanye baswele ukuthi bangayapi. Amen. Makufika lelanga lokubonga uNkulunkulu. Makufika lelanga lokudumisa uNkulunkulu. Makufika lelanga lokumphakamisa uNkulunkulu. Makufika lelanga lokuthi umtshele uNkulunkulu ukuthi umuhle kangakanani empilweni yakho. Baswele ukuthi bangayapi. Bonga ukuthi wena unayo indawo lapho uyakhona. Ufike bese uyamdumisa uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Umbonge nje uNkulunkulu ukuthi umbongela ukuthi ulale ngeside la right mawulala. Uthema sothi uyaphaphama. Uphaphama solileli ngeside la left. Amen. Sisa. Mbonge nje uNkulunkulu. Ngoba abanye ngendlela abaleli ngayo dingeka ukuthi ukuze kuze umuntu ozobaphendula. Kodwa wena uthema ulala walala ngeside la right. Wathi mawuphaphama wasibona soliphaphama uleli ngeside la left. Mbonge uNkulunkulu. Amen. Umbonge uNkulunkulu ukuthi endleleni njengoba nineyimoto nje udrivile waze wafika la awuhlangabezana nengozi waze wafika la kungenzeka ukuthi khona lapho ohlangane nayo ingozi yenzekile kodwa wena uphephisile wafika la. Umbonge futhi uNkulunkulu umbonge ukuthi phakathi nonyaka kuye kwaba khona ingozi ohlangabezana nayo kodwa uye wasinda. Amen. Noma ngabe imoto iye yaphela kodwa wena usindile. Mbonge uNkulunkulu. Bonga uNkulunkulu ukuthi mawuphuma la uyazi la umele uye khona. Abanye makushona ilanga bafisa nokuthi lingashoni ngoba bazi ukuthi kumele bashone. Hallelujah. Umbonga ukuthi ulalo dlili sona ukuthi udleni akubalulekile. Okubalulekile ukuthi udlile. Amen. Umbonga ukuthi uthema udla wadla
bakumise bakulethe kungahleki bangqake akubuyise omunye kungene kuphume kodwa wena kungenile wahlala haleluya umbongo ukuthi kwakho akakangeni igebengu zikukhombe zifuna kwakho okusebenzela sikuthathe ngekani yonke indawo le kukhulunywa ngontade kubhadalwa ontade ukuba bavikeleke umbadala untade akhonkinga kodwa uhlala uwazi ukuthi bangangena untade umbhadalile bonga yena haleluya Amen. mbonga haleluya bengicela sivule lapha emabhayibhelini ethu kwabaseKolose 1 Kolose 1 verse 12 kuya ku13 bengicela ungifundele baba umfundisi angivulanga mina ngicela ukuthi ungifundele ngizolalela wena Kolose 1 yes verse verse 12 kuya ku13 verse 12 get 18. yebo baba Thina masiya Ngibonge uyise owanenza lifanele isabelo sefa labangcwele ekukhanyeni. Owasikhulula emandleni obumnyama lowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe. haleluya enye izinto kumele simbongele zona lezi ukuthi singabasindisiwe nje ingenxa yakhe haleluya siphila kulombuso wokukhanya ngenxa yakhe uzima kabi umbuso wobumnyama baningi abakhalayo kulombuso wobumnyama ziningi izinto abayenziswa zona embusweni wobumnyama haleluya kodwa thina kulombuso wabangcwele umbuso wokukhanya sithi siyabonga awuzicabangi ngesikhathi ungakasindiswa ukuthi ngabe useselapho ngabe zingakhi inkukhu ehlabile ngabe izimbuzi zabantu sezihlatshwe kangakanani bakutshela ukuthi ukuze into zakho zilunge kumele uhlabe imbuzi hamba uyoyithenga imbuzi uyingenise ejardini ithi seyingenile uyihlabe abuye athi awenzanga kahle bomele ngabe uyikhulumise egeyidini ngaphambi ukuthi ingene kuzomela uhlabene futhi uyithenge futhi enye wenze lokho akushilo uyikhulumise ungakayifaki ejardini bese abuye athi hayi awenzanga kahle bokumele uqale ngokuxolisa ukuthi uye wafaka leya yokuqala ungayikhulumisanga kuzomela uhlabe enye futhi asimbonge
Ngicela sifunde lapha kwabaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 57. Kepha makabonge uNkulunkulu osinika kunqoba ngeNkosi yethu. Hallelujah. Sibonga ngani? Ngoba esinqobele. Ubugula. Ngicela umvusi. Hallelujah, thank you ngiyabonga. Ubugula wakusiza ukuba uphole ekuguleni kwakho. Ukunqobele nasezitheni zakho. Amen. Ozaziyo nongazazi. Futhi uma uunderstand ngendaba kaJesu, makufika izimo uvela ubize legama. Ubona izinto zenzeka. Ngelinlanga lapha endlini bukhona khalindo lapha phezulu. Ngavuka ngalibiza igama likaJesu. Ngakhoma lapha ekhala khona lonto. Amen. Yathula ngaleso sikhathi. Zangiphindi kahle. Yeah. Uyabona uma ngabe bokuyigundwane nje lizingenele ebilingeke nje ithuswe ukuthi ngize igama likaJesu. Lendlula musigundwane lazihambela. Lizophinde futhi libuye uma ngabe kukhona mhlambe lidlayo lapho. Liphinde lizodla lokho. Kodwa ngenxa yokuthi yinto bokumele ngiyibize leli gama. Bonisa ukuthi ngiyalithemba. Zange iphinde ibuye. Hallelujah. Sibonga lokho ukuthi sanike zigama eliphezulu amagama onke. Elinamandla emhlabeni, elinamandla ezulwini, elinamandla ngaphansi komhlaba. Hallelujah. Sibonga nje lokho. Hallelujah. Indlela sibonga ngayo ke. Sibonga ukuthi silethe umnikelo. Hallelujah. Senze nani nezithembiso. Jesus. Nizwa ukuthi lula kanjani indlela sibonga ngayo. Lula nje. Kodwa noma ngabe ke kumele sibonge ngokuthi silethe iminikelo. Senze nezithembiso. Engizoqaphelisa kukho ukuthi ungenzi isithembiso ujahile. Nanizwa. Ungenzi isithembiso ujahile. Ngicela sifunde lapha kwabahluleli. Abahluleli 11 verse 30 ukuya ku 36. Hallelujah. uJafete wenza isithembiso kuJehova wathi, uma uyakunikela impela abantwana bakwa-Amoni esandleni sami,
Yebo. 11:30. Ufunda kahle baba. Ufundile. Oh. Okay. uJeftha wenza isithembiso kuJehova wathi uma uyakunikela impela abantwana bakwa-Amoni esandleni uyakuthi noma ikuphi okuphuma emnyango yendlu yami ukungihlangabeza lapho ngibuya ngokuthula kubantwana bakwa-Amoni kube kukaJehova nginikele ngakho kube ngumnikelo wokushisa. uJeftha wayesedlulela kubantwana baka-Amoni ukulwa nabo. Jehova wabanikela esandleni sakhe, wabulala kusukela e-Aroweri kuze kube eMiniti, imizi engama-20 nase-Abele-Keramini, ukuceka okukhulu kakhulu. Kanjalo abantwana baka-Amoni banqodwa phambi kwabantwana bakwa-Israyeli. uJeftha weza emsipha endlini yakhe. Bheka, indodakazi yakhe yaphuma ukumhlangabeza, iza nesigubhu nokusina. Yayingumntwana oyedwa, ngaphandle kwakhe wayengenandodana nandodakazi. Kwathi lapho eyibona egula izingubo zakhe, wathi, hawu mntanami, ungithobisile kakhulu, ungomunye wabangihluphayo, ngokuba ngivulile umlomo kaJehova angisana ukubuya. Wathi kuye, baba, uvulile umlomo wakho kuJehova, yenza kimi njengokuphumile emlonyeni wakho. Lokhu Jehova ekuphindisele ezitheni zakho abantwana baka-Amoni. Haleluya. Haleluya bazalwane. Ngicela ukubuyela emuva kancane. Ngithi ngokuba uvulile umlomo kuJehova angisenakubuya. Wathi kuye, baba, uvulile umlomo wakho kuJehova, yenza kimi njengokuphumileyo emlonyeni wakho. Lokhu uJehova ekuphindisele ezitheni zakho abantwana baka-Amoni. Haleluya bazalwane. Njengoba ngisho ukuthi ungenzi isithembiso ujahile. Ngiyangazi ke ngiyimthanda ukuchaza ukuthi uJeftha lo kwakubani. Kodwa ngizokumchaza namhlanje ngoba uma ngimchaza kusho ukuthi sengingena kwenye intshumayelo yelinye la. Haleluya. Amen. Kodwa engifuna ukuveza la ukuthi uJeftha wenza isithembiso kuNkulunkulu ejahile. Ngoba engacabanganga ukuthi umuntu ozophuma kuqala indodakazi yakhe kanti akanayo umunye umntwana. Yile ndodakazi yakhe. Mase kumele afeze lesithembiso saka babuhlungu emoyeni wakhe. Ukrephula impahla zakhe ngoba athi indodakazi yami anginayo enye. Ngoba lokho kuzokwenza ukuthi noma ngabe uNkulunkulu selakunikile lokho thembise ngako, ngenxa yokuthi awunako, uthi uyabheka la endlini akukho kudla, uthi uyabheka isikhathi saka December manje, isikhathi sokuthengela abantwana impahla, bese uthi hey angamthengeli uyibani, sekakunikile uNkulunkulu. Bese ubona ukuthi thatha yona le akunike yona, wenza izidingo zakho. Kanti ebengakunikelanga lokho, ebekunike ngoba wena wenze isithembiso. Haleluya. Amen. Enzela ukuthi lesithembiso wena osenzile ukwazi ukusifeza. Bese wena ubona inkinga zakho, ubona ikhephu yasendlini
and vele yazi bengithi ngizothenga nekhethini lasekitchen and ukuyabona nje mangabe uNkulunkulu sekakunikile into yokuthi hamba uyofeza isithembiso bayavela nalabo abathengisayo bangangeni kwakho bangene ngalelo la uthi hayi anginamali bathi hayi bamba mama will come at the end of the month umbonisa ngathi come here before the end of the month hallelujah nani ngoba omubi ebefuna vele ukuthi ungasifezile isithembiso thathe yona le mali sekakunikile uNkulunkulu but my friend ubathe no my friend I don't have money today I don't have money at no my friend I come from far I won't come back in this area again bese uthi no man ithi ngimniki ngizobuye ngihlanganise ngasahlangana ngani ngoba ebese kuningile haleluya ngicela sivuleni lapha ya kunomero ngishiyo ngathi sizofunda nje namhlanje haleluya ngicela sifunde lapha kunomero 30 verse 1 kuya ku2 uMose wayesekhuluma kuzo izinhlobo zezizwe zabantwana bakwazi ethi yilokhu uJehova ayale ngakho ukuthi ma umuntu enza isithembiso kuJehova noma ifunga isifungo ukubopha umphefumulo wakhe ngesibopho esithile akayikwaphula izwi lakhe uyakwenza njengakho konke okuphuma emlonyeni wakhe haleluya nalizwa kahle leso lithi nxa umuntu enza isithembiso kuJehova uyabona uma uza la ngaphambili sithatha ipen sithatha incwadi noma kuthiwa iyako kusisidoka siyoyenza isithembiso awenzi ngithi wenza isithembiso kuJehova mene leso sithembiso leso usifese haleluya amen ngicela sifundeni kuDeuteronomy 23 verse 21 ngenzele ukuthi cabangisise ukuthi kuma ngabe sosenzile isithembiso sifese Deuteronomy 23:21 nxa wenza isithembiso kuJehova uNkulunkulu wakho ungalibali ukubhalisa ngoba uJehova uNkulunkulu wakho uyakusibiza kuwe kube yisono kuwe haleluya ngabona lawa akhona nabantu abathanda ukuthi beze ngoba befuna ukubukwa haleluya ngithi mina hayi ngiyasenza lesithembiso mina njengomfundisi uMazibuko ngithi ngizopledge nge-2000 uyabona bese uyangikala uthi angeke umfundisi uMazibuko akasebenzi ukusebenza uthi upledge nge-2000 hayi mina mangithi 5000 haleluya ngani ngoba uyangikala uthi ngizothi 5000 mawuqeda lapho ungasasifezi leso sithembiso kuyisono kuNkulunkulu
Haleluya bazalwane. Isithembiso senzile sifeze. Ngoba uma ungasenzi kuyisono kaNkulunkulu. Asivuleni futhi lapha kumshumayeli 5 verse 4 ukuya ku 5. Yebo. Lakho wenza isithembiso phambi kaNkulunkulu. Ungalibali ukusifeza. Ukuba akathokozi ngezinto. Feza lokhu okwethembisayo. Ufake kungcono ukuba ungenzi isithembiso kunokuba uthembise ungafezi. Haleluya. Ungasenzi isithembiso ongeke usifeze. Kuyenzeka ukuthi awazi ukuthi uzoba nayo na imali. Kodwa inhliziyo yakho yafisa ukuthi unikele. Okungcono ungasenzi ukuthi mase yila isandleni bese uyaletha. Haleluya bazalwane. Uyazi khona umfundisi uMagubane into ayishilo last week. Ngiyazi ukuthi khona izinto esithi masizishilo bese kuba khona ukukhonona kweinhliziyo kwabanye. Umfundisi uthi uhlala wazi ukuthi uma ngabe uthembise ngokungabi ulethe uhafu kwakho uhlala wazi ukuthi uyakoloda kunjalo vele ngoba usigcina ngesithembiso. Khona ivesi la ikuphi le vesi ngikhohliwe ukuthi likuphi lithi noma ungaletha inkomo enyawo ezimfishane noma uletha inkomo yezinyawo ezinde sizokwamukela kodwa uhlala wazi ukuthi awusifezanga isithembiso. Ngena lapho ukuthi uyakoloda ngoba usifezanga isithembiso. Ngesikhathi la umele ngabe ufeza khona isithembiso bese ubona ukuthi hayi ithi ngithenga ikhethini elisha lasesontweni sizokwamukela kodwa isithembiso sona usifeza. Lokho njalo ngihleli lapha ngiyabheka le tafula ngithi ngifuna ukuthenga itafula elihle la esontweni. Sengisenzile isithembiso. Uma ngizothenga itafula la ngingacabanga ukuthi ngifeze isithembiso. Angisifezanga isithembiso. Kodwa lona itafula lizobe limile la. Bese abanye basebenzisa le verse elilapha kwabaseKorinte chapter 9 verse 7. AbaseKorinte besibili chapter 9 verse 7 ukuthi kuyisikolodo kanjani. Kuyisikolodo yebo ngani ngoba uzikhethele. 1 Ngicela ufunde baba. Ilona loyo anikele njengalokho azikhethele khona enhliziyweni. Yebo. Ungabi nokujabuka nokudlulesa. Ngoba uNkulunkulu uyamthanda lokho. Haleluya. Kuyisikolodo ngani ngoba 1 uzikhethele. 2 ukhulume nawe nenhliziyo yakho.
akekho uqindezele uzizele wazokwenza isithembiso kumele leso sithembiso usifese haleluya hayi bathi kumele sinikele ngeenhliziyo ezivumayo asingacindezelwa akekho uqindezele uzizele wenza isithembiso kumele usifese ukubonisa ukuthi awucindezelwanga asilibekanga nalo ekhaya kodwa indlela wena ozobona ngayo ukuthi uNkulunkulu wakho kulokho konke kwenzele kona kusukela ngoJanuwari kuze kube manje ukufanele yini nilinganga ngenza lula la ngathi asimbongeni sikhipha kweshumi kwelanga kule 24 hours yelanga sikhipha kweshumi kwakhona uthi simbonge uma ke uzokhipha owenza isithembiso esingaphansi kwaloko osithe mbonge njengokweshumi kwelanga kuze kuphela unyaka hayi kuzobe yamangazi ukuthi kanti okweshumi kwakhe kwelanga wena ukubala kanjani ngicela nje ukuthi uma ngabe bongakabali ubuyele ekhaya uyobala ukuthi u24 hours okweshumi kwakhona kungakanani uyi2.40 bese lo 2.40 uyamtimes ngo 365 days bese ke uzombonga uNkulunkulu ukuthi ukugcinile usuku nosuku kwaze waphela unyaka ku24 hours 24 hours that means asithatheni isuku sekuma rands sithi 24 rand okweshumi kwe24 rand u2.40 akunjalo ba kunjalo bese uyamtimes lo 2.40 umtimes ngo 365 days wonyaka ubona ukuthi uzothola malini bese wena uma uzoletha ukuthembisa ngokungaphansi kwalokho ngizobe ngingazi nami ukuthi kanti 10% wakho umbala kanjani haleluya futhi bafundile ubusisineli ngifundile ngisho accounting bala haleluya haleluya bese nawo lo mbuzo nzima abantu abathanda ukubuza uma bephethwe ukuthi abafuna ukunikela bathi why sinika umfundisi ngicela sivuleni kwabaseKorinte bokuqala abantu badonsa nzima la ngaphandle bekholwa ngenxa yokuthi banombuzo nje lo ukuthi why kumele sinike umfundisi haleluya haleluya abaseKorinte bokuqala
Mark chapter 4 verse 15. Ukuba noma ninabafundisi abayizinkulungwane eziyishumi nokho oyihla ababaningi ngoba mina nganizala kuKristu Jesu ngevangeli. Hallelujah. Niyezwa ukuthi why mina sinika umfundisi? Ntozo ngicela ungiphele phone yakho ingibekele yona kahle. Literally, even though you have 10,000 guardians in Christ, you do not have many fathers. For in Christ Jesus, I became your father through the gospel. Omunye uthi mina ngifike lana sengisindisiwe vele. Ubaba wami kanjani? Evangelini ngoba mina vele ngifike sengisindisiwe. Kodwa ubani lo okwenza ukuthi kucacele la? Uhleli nje la ngoba kuye kwacacela. Yebo, wayikhetha inkosi la uyikhethe khona. Kodwa njoba lisho ukuthi ubena abafundisi abaningi. Kodwa uthe mawufika la kwavuleka amehlo. Kwaphela ubumpumbuthi. Wabona into zakho zivuleka. Wayibona indlela yakho ivuleka. Wazibona ukuthi unendawo la ongayokhuleka khona. Wazibona ukuthi unendawo la ongayokhonza khona. Wazibona ukuthi unobaba ongambiza ukuthi ubaba. Evangeli. Hallelujah. Mina ngibonile. Ngiyazi. Noma bengingekho kwezinto mhlawumbe ngiyekho la kodwa bengazi ukuthi owami ubaba ngubani. Ngisho ukugcwala umlomo. Uma ngabe nawe kuwo wakho uzoyiletha kuwe ngenhliziyo enhlophe. Hallelujah. Hallelujah. Sengivala. Ngiyaxolisa ukuba mude kangaka. Sengivala ukuthi next week angeke kube mina la ngifuna ukuqeda. Hallelujah. Sengivala. Ngibuza nangu umbuzo. Ukuthi kungaba mnandi na abantwana bakho bakutshele ukuthi bafuna ukukubonga. Babeke usuku lokuthi bafuna ukukubonga. Bese liyafika lolo suku abathe bazokubonga ngalo. Aphakame uqala athi hayi ngiyabonga baba ukuthi usikhulise kahle la ekhaya, wasifundisa umthetho wala ekhaya, wasakhela nomama azamhlukumeze, sibonile ubambene naye kwaze kwaba manje. Makaceda ahlale phansi. Phakama omunye kanjalo. Abonge. Makaceda ahlale phansi. Bakubonge nje ngamazwi. Makacede bathi sesiqedile siyahamba. Bakutshelile ngalolu suku. Bathi bafuna ukukubonga. Akekho noyedwa ophethe isipho sokukubonga. Bakubonga ngamazwi kuphela. Kungaba mnandi. Ungakholwa ukuthi bayabonga. Ukuthi ubaphethe kahle.
wabondla, wabakhela ikhaya, waphatha uma wabo kahle kuze kube manje kungekho ngisho phethe ngisho ikomishi azobona ngalo. Ngiyajabula na simbonga asivuleni lapha kuza sifunde uZaka 3 verse 9a ungaqhubeka ugcine nje ku-a 9a. Haleluya. Yebo. Dumisa uJehova ngempahla yakho. Haleluya. Ngicela uphethe ngesilungu asifunde ngesilungu. Honor the Lord with your wealth. Haleluya. Yalizwe lesilungu libeka kahle ngoba mawuthi ngempahla yakho kwesinye isikhathi sizwe ungaze uthathe nempahla edinga ukuphethwa yabona dinga ukuphethwa ucabanga ukuthi habathe ngempahla yakho nale owathi uthi ayina yabamba ayina yabona bese uthi ayifanele le yabona fanele ukuthi nginikise ngoba vele ngisayifuna yabona no sidumisa uNkulunkulu ngengcebo yethu. Haleluya. Bese ke masisidumisile ngale ngcebo yethu bese senzani ke siyathokoza lokugcina ncike kungathi uyavala lo mama lokugcina ncike leli lokugcina Shumayeli 3 sifundwe u12 no13 bese senzani sifundeni yebo Yazi ukuthi akukho kuhle kubo kunokuba bathokoze bazenzele okumnandi esekhona. Kepha futhi kuba abantu bonke badle baphuze babone okuhle kuwo wonke umshikashika wabo uyisipho sikaNkulunkulu. Haleluya. Ngalo lesuke silibekile lokuthi sizobonga uNkulunkulu ngalo nabo kokugcina sizokwenza kodwa sesiyilethile ingcebo kuye bese siyathokoza bese siyadla bese siyaphuza hayi utshwala iziphuzo ezimnandi amadrinki nama-juice sithokoze ngokushikashika wethu. Inkosi yosisi. Amen.